Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ngubaba uNsibando kubingelelayo othi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga ke uNkulunkulu kakhulu. Siyamtusa umphefumulo wami uyamtusa, ngiyamdumisa ngendlela emangalisayo ukuthi asihlanganise futhi namhlanje ngalendlela. uNkulunkulu wethu icebo lakhe alinavinjwa umuntu. Uyanqoba ngaso sonke isikhathi. Yebo ama-challenges akhona akhombisa ukuthi sisendleleni eyiqiniso. Nenkosi yethu uJesu yahlangabezana nawo, nathi ke kufanele siwalindele. Ngeke kube lula, ngeke kube smooth, ngeke kube ngathi sihambe etiyeleni, no gravel road ukhona, onamatshe futhi anzima, onameva futhi. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ngoJesu Kristu inkosi yethu ngoba siyanqoba nokunqoba. Okuzelwe nguNkulunkulu okunqobayo ngoba uNkulunkulu uyanqoba. Hayi siyambonga thina, siyamdumisa uNkulunkulu bangcwele. Hlalani enkosini uJesu ningasuki. Hlale ekhaya lezwi ungasuki. Ningaphumi kuWhatsApp. Ningaphumi kuWhatsApp. Kodwa ke masisebenzise ezinye indlela esikwazi ukuyisebenzisa. Kodwa ke nizoyithola ireport kahle ngomsombuluko ekuseni ngokugcinwa inkosi noma ntambama kakhulu ngesonto ukuthi sigcina senze njani. Kodwa siyababuka nje ngoba icebo likaNkulunkulu ngeke livinjwe umuntu. Umlilo osuwokhelekile akekho ozowucisha. Hayi akekho ozowucisha. Yabo lo mlilo okhelekile manje awuyabhebhetheka ngendlela ongakazi uzuyibona. Inkosi nathi uqinisa izwi layo. Inathi uqinisa izwi layo. Ngakhumbula izwi lenkosi lapha kuMarko chapter 16 ekugcineni lapha kuverse 20 emva kokuba sikhulumile iGreat Commission. Lithi izwi lenkosi, kepha bona baphuma bashumayela ezindaweni zonke. Inkosi isebenza nabo, iqinisa izwi ngezibonakaliso ezilandelayo. Ayabona izibonakaliso zizoba khona. Inkosi izoliqinisa izwi ngoba ngisebenza nayo, ngoba ngihamba nayo. Ungigibele ngiyimbongolo egitshelwe. Hayi anginalo uvalo. Ungesabi nawe. Hayi ungesabi. Mabevala uWhatsApp, uJesu akavaliwe. Umhlaba ubhubhi. Izulu abaliqedile. Nesihogo futhi sikhona. Kodwa bavale uWhatsApp lento abanamandla kuyo. Athi uJesu kuMatthew 10 verse 28, ningabe sabi noma benamandla okubulala umzimba bengenzi lutho emva kwalokho. Kodwa mesabeni lowo othi sebulele abe namandla. Ngoba indaba isemandleni. Ubani othi sebulela abe namandla? Ubani othi sevala uWhatsApp abe namandla? Ubani? Hayi noma ngabe ubani o-instruct abantu ukuthi bavale uWhatsApp, ngiyamdabukela mina. Ngifisa ukuthi ngabe ngcono kuba kazalwanga, washo njalo uJesu edabukela uJudas Iscariot, ngcono kuba kazalwanga. Naye lo ngiyamfisela ukuthi ngcono bakazalwanga. Bekuyomsiza ukukhala kuNkulunkulu akhuleke acela uxolo. Angikhulume ngaloya wokuqala owaxolisayo wathi kwenzeka iphutha wavela obala. Mina ngikhuluma ngabantu abaqhubeka benza lento. Ngithi ngiyabadabukela ngabe ngcono bazange bazalwe. Kodwa ngeke bahluleke ukuvimba icebo likaNkulunkulu. Ngoba uJesu verse 20 Marko chapter 16, ngesikhathi abafundi bephuma beshumayela ezindaweni zonke, inkosi yasebenza nabo, iqinisa izwi ngezibonakaliso ezilandelayo. Siyakuthola futhi nalapha kuMathewu chapter 28 kuyona futhi iGreat Commission lapha chapter 28 verse 20, uthi nibafundise ukugcina konke nginiyale ngakho. Bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwethu. Into emnandi ukuthi uJesu nathi. Into emnandi ukuthi sihamba naye. Inkinga esibhekana nazo ukhona phakathi kwethu exazulula.
nansi mina into engithokozisayo nengenza ngibe relaxed. Ngisho bangavala i-communication singakwazi ukuxhumana, kodwa ngoJesu sizoba nayo indlela yokuxhumana abantwana bakaNkulunkulu ekhaya lezwi. Uma nje sisanibophile nisahlezi nisaqoqekile nekhaya lezwi sizoxhumana. Qinisani-ke emkhulekweni, asiqineni emkhulekweni, sihlale kuJesu, sihlale sokwevile, sihlale njengoMariya. Hhayi, asihlaleni bazalwane njengoMariya. Wathi uJesu ukhethe kahle, wakhetha ukuzwa izwi likaNkulunkulu. Nawe ukhethe kahle ngokuba sekhaya lezwi, ukhethe kahle, ukhethe kahle. Bagcineni laba abafuna ukungena, sibone ukuthi siqhubeka nabo la noma sesibafaka ku-Telegram. Ngiyacabanga ukuthi lokho kuzoba ngcono. Into enhle nje ukuthi ku-Telegram abantu basayingenela ngoba sisa-migrate, sikhipha abantu ku-WhatsApp sibafaka ngala. Angathi siyabakhipha ukuhlala ku-WhatsApp kodwa ngena ngale. Kuzohamba kuhambe kufike-ke la bonke abantu futhi sebezofakwa yimina. Manje senza ukuphungula umthwalo ukuthi abantu bazingenele ngoba vele basekhaya lezwi bangafakwa yimina. Hayi bazalwane, siyabonga, siyambonga uNkulunkulu wethu. Uyanqoba noma kunje usenguNkulunkulu, noma kunje impilo iyaqhubeka, noma kunje liyasondela usuku lweNkosi uJesu lokubuya sihambise ekhaya ezulwini. Ngoba inhlupheko zesikhathi samanje ngeke zilinganiswe inkazimulo yokwambulwa phakathi kwethu. Ayingeke zilinganiswe ngoba sidangale bafowethu. Noma umzimba wethu angaphandle ukhandleka, uguga, uthwala kanzima, kodwa lolu usizi lwesikhashana lusebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu senkazimulo yokwambulwa kuthina. Ngoba thina sibheke okubonwayo, ngoba okubonwayo kuyadlula kuyaphela, kodwa sibheke okungabonwayo kumiyo ingunaphakade. Ikona okusinika amandla, ikona okusiqinisayo. Athi umpostoli Paul kwabaseFilippi chapter 4 verse 13 mangaphazama, nginamandla okwenza konke ngaye omqinisayo. Bazalwane, sinamandla okwenza konke ngaye siqinisayo. Chapter 4 verse 13, nginamandla okwenza konke ngaye omqinisayo. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, ake ngiguqe ngikhuleke simdumise uNkulunkulu wethu. Mabegameni likaJesu ucebile esihawu, uNkulunkulu onothando, uNkulunkulu onomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho. Asinayo omunye uNkulunkulu esobalekela kuyena. Wena wedwa odalile izulu walendlala, odala umhlaba uphanyekezele. Wena wedwa unguNkulunkulu koNkulunkulu. Wena wedwa, akazi kube khona uNkulunkulu ngaphambi kwakho, ngeke abe khona futhi emva kwakho. Sibonga ukukhonza ungqo, uNkulunkulu wangempela. Siyabonga iba nathi nakule nkonzo, qinisa ibandla lakho eligcwele emhlabeni wonke. Qinisa ibandla lakho eligcwele kulo WhatsApp. Qinisa ibandla lakho Nkosi eligcwele ku-YouTube. Uyalazi ibandla lakho, uyaliqonda. Angisho mina elomuntu, angisho mina elinegama lasemhlabeni, ngisho lakho ibandla walithenga ngegazi lakho. Siyabonga Nkosi, walithenga amaqede wabeka iy'nceke ezihlukene kuleli yanaleli ukuthi zilihole. Ngiyazikhulekela iy'nceke uNkosi zisize kulesi sikhathi sokudideka, nakulesi sikhathi soKristu abaningi, nakulesi sikhathi sama-trials amaningi. Kodwa ngiyakhuleka ngoba wena lakho iceba linakuvinjwa umuntu. Siyabonga sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele. Siyamdumisa, muhle, uyaphila. Uyikho konke sikudingayo. Asifunda abaseFilippi chapter 2 verse 9 kuya ku-11. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu amagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise.
Akube inkazimulo siyavuma sithi uJesu Kristu inkosi. Abakwaziyo ukulalela ikhwezi elifinyelela ukubona uNkulunkulu evuma ngesonto ekseni ngo-6. Ngesonto ekseni ngo-6 khona uhlelo engizongena nalo nokaMajola Mthethwa ngokuvuma kwenkosi. Asidluleke lapho sibuye. Siqhubeka ke nezwi lethu. Lasikhuluma khona ngeinhlupheko zabakholwayo. Bese kuPetro chapter 4 siqale kuverse 12. Uthi bathandekayo ningamangali ngomlilo phakathi kwenu enifikelwa yiyo ukuba nilingwe ngokungathi nehlelwe into engaziwayo. Bazalwane singamangali. Ngiyakhumbula khona ivideo abake bangithumelela yona mhlambe 2 months ago angisakhumbuli. Yenye insizwe emhlophe useze uyeka yena total WhatsApp uyavalwa. Uvalelwe intshumayelo zakhe. Uyavalwa. Phela singakhohlwa ukuthi WhatsApp uphethe ubani? Uphethe no Facebook. Singakhohlwa izinto ezivezwa ku Facebook nezivezwa ku WhatsApp. Manje thina masiqhamuka nento engcwele phakathi kwalezo zimo, hayi asikwazi ukuba abangani bezwe. Usho njalo uJesu Jakobe 4 verse 4. Loyo umngani wezwe umi eyisitha sikaNkulunkulu. So asikwazi. So mina ngikhathazeki kakhulu ngoba ngiyazi umlilo wokhelekile. Futhi mhlambe kuzohlungeka abangenamgogodla nabangena ekhaya lezwi bengazi ukwenzakalana. Sizothola ithuba lokuphuma. Hayi asihlaleni bazalwane. Wena oluzwile izwi wamqonda uKristu wambulwa kuwena. Masibambaneni. Hayi masibambaneni bangcwele. Noma ngayiphi indlela esoxhumana ngayo sizoxhumana ngegama elinamandla lenkosi ethu uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Bathandekayo ningamangali ngomlilo phakathi kwenu nifikelwa yiyo ukuba nilingwe ngokungathi nehlelwe into engaziwayo. Hayi singamangali. Hayi siyalingwa khona ngeke ngikhohlise. Angisayijwayele impilo efana nale. Kodwa ke siyalingwa. Kodwa lithizwe singamangali. Hayi singamangali. Khumbula inkosi uJehoshafati sike sashumayela ngaye kulezi inyanga ezidlule ukuthi ngesikhathi eshaya uvalo wabheka phezulu wakhuleka wamemezela ukuzila ukudla. Siphuma kukho-ke ngithe asizile ukudla kodwa ke sikhulekeni bazalwane. Waphela akusho ukuthi sophendulwa masizela ukudla kuphela noma singazilile ukudla siyaphendulwa thina masikhuleka. Ngoba usho njalo kuMahubo 34 verse 15 uthi indlebe yakhe ikukho ukukhala kwabalungileyo. So masikhala nje thina. Sisifuna ukuthi asizwe kakhulu masizile ukudla. Kodwa masikhala nje thina indlebe yakhe isekukhaleni kwethu. Siyakhala Nkosi siza kuwe. Sithi uNkulunkulu wethu senze sibe munye. Sithi Nkosi lakhe icebo lingavinjwa isitha. Siza kuwe ngegama elinamandla lika Jesu Kristu ophilayo. Singamangali ke bazalwana umlilo. Singamangali ngomlilo phakathi kwethu sifikelwa yiyo kube ngathi silingwe ngokungathi sehlelwe into engaziwayo. Bavalelwa abanye WhatsApp. Bavaliwe umlomo abafundi kwathiwa bengashumayile. Sekuverse 13. Kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu thokozani kuze kuthi nasekwambuleni kwenkazimulo yakhe nithokoze nethabe nokwethaba. Kushiwo lapha kuAmos wathi iyeza indlala yezwi. Uyayibona? Indlala yezwi iyeza. Busisiwe umuntu okubambile lokho okukhulunyiwe. Ngiyadabuka laba abafaka ama-timer acisha izinkonzo emafonini abo. Ngiyadabuka ngendlela emangalisayo. Ngoba kuzofika la sivalwa ku WhatsApp njengegroup kodwa ube no WhatsApp wakho wedwa. La kugcwele khona lezi inkonzo. La uzodla khona uhlafuna udle ngoba unazo lezi inkonzo. Zikuwena uzigcinile. Izwi likaNkulunkulu liyaphila linamandla libukhala unenkembe esikahlangothi zombili. Ngisho ngadonsa inkonzo ya last week uzoyizwa iphila kuwena. Udonsa inkonzo yangonyaka odlule izophila kuwe. Udonsa inkonzo yangomhla yonyaka ka2020 siqala ikhaya lezwi izokuphilisa. Udonsa izwi
elibhalwe more than 2000 years ago lizokuphilisa. Kodwa bazalwane, sikhuluma ngezwi likaNkulunkulu. Athi uJesu John 7:38 okholwayo njengokusho kombhalo eswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Okholwayo njengokusho kwezwi. Ngakho-ke kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu, thokozani ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze nethabe nokwethaba. Ukuhlupheka kwethu kuzosenza sithokoze masekwembula uJesu. Isikhathi kanti sesinje benganakile ngaboni. Bazalwane, asibambaneni sihlaleni enkosini uJesu. Ngiyamkholwa uNkulunkulu nizoyithola lenkonzo, niyithole naleze weekend. Umubonda uyibone phuthuma ku-YouTube ngoba uYouTube asivaliwe. Ezika-YouTube isikhona zizokwenzeka. Subscribe-ani-ke bafowethu, ngiyabonga ngibona ama-subscriptions ayeza aweze. Subscribe-ani bangcwele, ngenani bangcwele, subscribe-ani bangcwele ku-YouTube. uJesu Kristu inkosi, masikhuleke. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyabonga, siyajabula, siyabonga kakhulu ngezwi lakho. Busise lona loyo lalele ngoJesu ophilayo. Intando yakho mayenzeke Nkosi ngekhaya lezwi, kungabibikho kuyivimbayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa. Babonsibando valelisayo. uJesu Kristu inkosi.